Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ake kukhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umushake kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje ukhathile. Umshana wakwaNgcobo fuze omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo. Umdumo kathumbula tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonjo. Nanamuhla ke mbukelo wempunga yesintu angihambi ngedwa ngihamba nekhehla la usimosezulu. Ayi angazi ke noma siguqubele noma ligeze ngencokazi simosezulu. Hayi liguqubele angikubingelele khehle lidala ngiyabona uthi liguqubele. Hayi siyabingelela kakhulu Mkhulu mfoka mbanje. Siyajabula. Legama lelijulile legama lethi simosezulu. Ngiyakhumbula ufika la kokuqala usichazela kodwa khona umbukelo wempunga yesintu mhlambe ojulayo ozofisa ukwazi ukuthi legama leli simosezulu njengoba ngisho ngithi asazi noma liguqubele noma ligeze ngencokazi. Wena usungasichazela ukuthi legama leli lisuka kuphi legama elithi simosezulu. Legama akusile lomsizwa noma nje lethiwa umuntu wangibiza ngalo noma ubaba noma mama cha lomnikazi womsebenzi lo engiwenzayo ke wokolapha oyena wafika ke kimi ngephupho wathi ke mina ke igama lami ngumkhulu simosezulu. Liqhamuka kanjalo leli gama. Ngangaba ke nami nembuzo eminingi ngalibuka ngathi mina izulu ngoba lenza kanje. Kodwa ke sizobona ukuthi ukuhamba umsebenzi ukuthi yini inhloso yayikuphi. Sesibonile ke kodwa ukuthi inhloso yayikuphi la. Sesibonile sibone imanga masisiza abantu idlozi li ngoba Mkhulu ufuna sikusho ukuthi umelaphi mayelapha akulaphi yena. Mina nje siqo ukhona lo ngempethe. Sibonile ke usimosezulu begila imanga abantu besinda silapha ikakhulukazi isiphiwo angemphathise sona esokuqondisela sokulapha abantu umoya womuntu. Umoya womuntu ukulapha ekhaya umoya wekhaya ngoba umuntu ungumoya umuntu kunjalo. Umuntu ungamnika lonke uhlobo lomuthi unika inyama kodwa uma ungakawulapha umoya lo muntu akasindi. Simosezulu kukhona into oyibalulayo engihlaba umxhwele mawuthi akulaphi isiqu sakho wena simosezulu kodwa kukhona lo muntu okuwena ongumoya kukhona lethonge likuwena ekuyilona lelaphayo. Ngike ngidideke simosezulu mangibona umuntu okenyameni ezitusa ngomsebenzi abantu abadala uthola ukuthi ukuzitusa kwakhe uyachoma uthi yena ve inkinga ekhuluma ngaye akhohle ukuthi lokho akubona okwakhe okwethongo kodwa ke kulungile songena lapho ngelinye labo ukuthi yini abanye begcine manje bechoma umuntu athi uyinkunzi yena. Yini azozathi yena uyinkunzi lento izigcina ibangwa lento yobunkunzi udideke ukuthi awu kanjani kodwa akasikho lapho ngelinye ilanga simosezulu ubalula mne wethu into ebalulekile lama uthi ulapha wena umoya ulapha wena ikhaya ulapha umoya wakho umuntu. La simosezulu kukhona isimo umbukelo wempunga yesintu ake abhekana naso nobhekana naso umuntu. Uthola ukuthi simosezulu
angizugagula ukuthi ini uthola ukuthi umuntu ukhona umsebenzi othile akade wenzile kungenzeka omunye mhlawumbe kade embula ingubo kungenzeka omunye kade ngenisa abantu abadala kungenzeka omunye wayechithekelwe ingane wayilungisela kungenzeka omunye simosezulu kade enze isithebe kodwa kukona konke lokho akade kwenzile avela dideke ngengafika la simosezulu ngathi uma kade wenza into ethile wahamba wayohlola ufuna ukubona ukuthi ihambe kahle leyo nto isuke ingahambanga kahle ngoba azikho impawu ezikukhombisayo ukuthi lento kade uyenze kunika miphi imiphumela manje lo muntu simosezulu usekwenzile ekade kufanele akwenze kodwa manje kuvele nje ujame kungenzeki lutho athi kumese ehambe yakohlola bese bafike bamtshela ukuthi cha akuzange kuze kulunge ngifuna ke simosezulu sibuke lowo muntu okuthi lo muntu lona owenza izinto zingabi impumelelo mhlawumbe ngifuna siqale ekutheni kungaba yini imbangela yokuthi umuntu enze into eyihlabile imbuzi embulile ingubo kodwa kuthiwe lokhu ngikubuza ngoba umuntu simosezulu ozishaya inhlolo kungenzeka bakhona abantu abake bafike kuwena ufike ubahlolele bese uyayicosha lento yiloko ke manje ngikufuna ukuthi usitshele nawe ukuthi yini wena njengomelaphi wendabuko okuyiqaphele kubantu okuthi into enza izinto zingahambi kahle yilena ne uma kade benza umsebenzi yebo hayi impela Mkhulu kunjalo lesi simo siyenzeke ebantwini abaningi siyazi ukuthi ngokujwayelekile nje nokwaziwayo uhlale ekukhulunywa ukuthi uma kunomsebenzi wabantu abadala umsindo awufuneki ekhaya ingxabano siyazi umsindo uyawumosha umsebenzi wabantu abadala ungaphumeleli siyazi ukuthi ungahlambuluki ikakhulukazi osuke ephethe impepho ayemsamo engahlambulukile bayadinwa abantu abadala bengamlaleli nokuthi uthini kodwa khona okunye Mkhulu esingakunaki singabantu funa sibuke ukuthi lo msebenzi uwenza kanjani uwenza ngani khona uthola ukuthi upha abantu abadala isithebe usuyithengile imbuzi uyabapha le mali uyitholephi wathola imali uyasebenza wangena emsebenzini wadiza uthola ukuthi udize ngemali noma udize ngomzimba mawudizile wahola wathatha le mali wathi wenza isithebe sabantu abadala abantu abadala abasemukeli bayasiflathela ngoba ubadlisa ukungcola idlalubi nakho ke Mkhulu ubadlisa ukungcola ayihlambulukile lesi sithebe obanika sona ngoba le mali oyiholile uyitholanga ngendlela walala noma wadiza manje ke bese lo msebenzi owenzayo ungamukeleki noma engabe wani kukhona ukuthi wazala kahle wembethe manje usuyambula kodwa manje imali othenge ngayo lembuzo wembula ngayo uyasebenza la usebenza khona inkinga wadiza ngomzimba ukhona umuntu athi ingubo sengiyimbule kahlanu kodwa kuthiwa akulungi cha wayithola kanjani le mali lesi sithebe obapha sona siza nephunga elibi kubantu abadala isizathu lesabantu abangasinaki ukuthi siyaphazamisa umsebenzi ngoba into abantu abadala yonke ihlambulukile kunjalo abantu abadala Mkhulu aba-understand ngeke futhi ubenze ba-understand bafuna nje indlela eqondile into iqondile ebhedayo iyabheda kunomuntu la simosezulu njengoba usachaza ukuthi emsebenzini wayegwazile uzokubonena ukugwaza njenganento engenankinga kanti masikhuluma iqiniso ngempela ukugwaza akukho right noma engabe ngale ukuthi mhlambe uze wembatha nomuntu ukugwaza nje kukodwa nje
akukho right ingakho kungavumelekile. Yebo. Uma usuthola le mali usuwenza lo msebenzi abaseyomukeli Ngoba akuwona umsebenzi wabo. akusiwo wa Umsebenzi wakho oyikhandele wona wona. ngendlela engaqondile. Umsebenzi mkhulu uyacelwa. Kunjalo. Umsebenzi uyabongwa. Uyacelwa likuphi ithonga lakho. Mase utholile uyabonga. Lo uthola ngokudiza ungena phakathi kwakuphi. Uzofike ulala udize. Bese uthi yobonga. Kade udize ngenyama yomlenze ngoba ufuna umsebenzi. Bese uyemsamo uthi Ngoba sengitholile. simosezulu umne wethu kunomuntu othola ukuthi ngempela wadiza ngenyama yomlenze. Wabe sethola umsebenzi usebenza kahle. Ingane zakhe zidla amanyala, abazali bakhe abondlayo badla amanyala, yithongo aliphakelayo nalenzela izinto lidla amanyala. Udlisa idlalubi. Asikakuhlonize mbukelo wempunga yesintu ukuthi uma kwenzekile wembatha wadiza ngenyama yomlenze. Yeah. Ngoba naku ufuna umsebenzi noma ngewona ke wodwa umsebenzi ngoba ufuna okuthile ngabe ufuna imali okwazi ukuthi leyo mali kusuke kufanele ukuthi uyidle wedwa kube uwena odla ukungcona kwakho wedwa. Asazi ke ngoba kunethonga elikwembethe odla nayo odlisa lokho kungcola selingcolile mkhulu. Akugcini ngokungcola yena nalezi ngane njengobusho nabazali nomsamo. Khona umuntu uyafika uthothi ufune kulungisa umsamo uthi awubuka lo msamo awuloywanga akuthakathiwe kodwa ungcoliswa okungcolisayo kungaphakathi okusho ukuthi umuntu wala ekhaya owenza ukungcola. Lo msamo azikho izinto ngifuna zenziwe ufune bagezwe kuqale ugezwe lo osenze lokhu ukungcola ashelezwele. Uma nje wadiza kumele ushelezele emsamo igezwe leyo nto. Ngoba simosezulu ungemuka umbuzo bengisafuna ukubuza ukuthi omunye umuntu njengamanje uyasizwa siyakhuluma. Yeah. Uzofisa ukwazi ke manje ukuthi kazi isixazululo sithini ngoba ngempela nami ngadiza ngenyama yomlenze. Balala nami ngathola umsebenzi. Baningi abantu abanjalo. Omunye walala wathola umsebenzi. Ngoba phela nabesilisa nabo bayayenza lento. Okuthi ke manje ngilungisa kanjani? Wayibona lo nto? Yeah. Ikhona mkhulu indlela yokulungisa. Ayiningi ukuthi kiwe khona emsamo ekhaya. Kokwenziwa inhlambuluko. Inhlambuluko 1 ukushweleza. Yeah. Funa kushwelezwe lento owayenza. Ungabe wesilisa, ungabe wesifazane. Funa kushweleze kuqala. Emva kokushwelezwa siyahlanjulula. Sokuhlanjulula nomsamo. Yeah. Nalo lonke ikhaya. Kunjalo. Bonke abasekhaya funa ehlanjululwe nomsamo. Kuzoqonda ke kanjalo. Ngoba lelo khaya elinjalo asikeje mkhulu. Liphila nokungcola. Lisalelwe uma wakwenza ukusalelwe inhlambuluko. Ungathinti lutho, ungathinti umsamo, ungabaphi isithebe ngamani uyidlele wedwa. Ngoba idlozi ali-understand ukuthi hayi imisebenzi ayisekho kwakufanele ngidize. Alifana nami ke idlozi, nami nje ayi-understand. Al-understand mkhulu idlozi. Ngale idlozi nabukho ubugebengu. Kunjalo. Ngale kuphilwa ubungcwele besintu. Iboka qiniso. Uboka qiniso. Uyacela umsebenzi uyabongwa. Lo otholakala kanje awuhlambulukile. Uma umuntu ezazi ukuthi wawuthola kanje mkhulu. Yeah. Siyamlekelela umuntu onjalo. Ngendlela yokuthi siye ekhaya omunye lento ayidingi nokuthi izihlolo. Singaze sibambe thina ezinhlolweni. Uyena ufuna igonyuluko. Ayigonyuluke mkhulu ngathola umsebenzi ngendlela yokuthi ngadisa. Ngisizakala kanjani? Noma ungasangibalelanga ukuthi wadiza ngani. Ngadisa. Sengiyazi mina ukuthi kufanele sikulungisele kanjani lokho. Bayenzile abantu mkhulu imisebenzi bayihlonipha bangabanga msindo.
kodwa abanakile ukuthi le mali abayiphethe ivela kuphi. ivela kuphi. Lento simosezulu izoya lapha mhlambe futhi ekutheni ake ngiqale ngixoxe kancane simosezulu. Athi amakhehla kumina mfana kuzofanele ufuye. Kube khona isibaya seyintshitane, isibaya senkomo. Ukuze kothi makufika isikhathi sokuthi usenzele okuthile, uhambe uyesibayeni uthatha intshitane usenzele. Uthatha inkomo esibayeni usenzele. Ngento yale ekhaya eyinsila yale ekhaya. Uma wenzela abantu abadala ubenzela ngento yasekhaya. Uyazi into engisho nakho awubenzeli ngento engesiyona yale ekhaya. Ingako umbukelo wempunga yesintu noma uhambile waya kothenga imbuzi. Kubalekile ukuthi mayifika le ekhaya kungabe ukuthi le mbuzi ifika namhlanje simosezulu isiyahlatshwa namhlanje ayilale le ekhaya. Uyabona lo nto abantu abadala babikele ngempahla ozobenzela ngayo bayengame hayi kube ipick and pay. Hayi nakukele ngiyakhona simosezulu omunye umuntu simosezulu mhlambe uyitshelekile impahla mhlambe wangayikhunga ngokuthi ayithenge kodwa uyitshelekile. Abantu abadala bathini ngento enjalo ngoba phela abantu abadala bafuna into ozothi mawubenzela ngayo eyisithukuthuku sakho. Yabona mina simosezulu noma ngangezwakala kahle kubabukeli bempunga yesintu njengoba sila vele asikho la ngokuthi kufanele sithandwe. Ngike ngithi mina uma uzokwenza umsebenzi wabantu abadala kungakuhle ukuthi imbuzi kube ukuthi amandla akho wasebenzile kungabi imali imboleko. Izishebo ke lezi ngoba into engenamsebenzi nokudla sekungaba ke mhlambe kona imali imboleko. Kodwa imbuzi noma inkomo akube ukuthi wasebenza wabeka imali bese uyayithenga leyo nkomo. Kungabe ukuthi wenza imali imboleko uyothenga inkomo, wenza imali imboleko uyothenga imbuzi ngoba ufuna ukwenzela abantu abadala. Injalo mkhulu ngoba le mpahla uma uboleke le mali wathenga le mpahla akusiye yakho. Nabo badlisa isikweleti uyokwenza nini okwakho okuqondile kwaphelela. Abayijabuleli akufanele kufanele kube zithukuthuku. Okunye okuthintayo mkhulu njengoba ukhuluma uthi bacela isibaya. Ngike ngasebenza omunye umndeni kwathola ukuthi ufuna kungeniswa abantu abadala. Abantu abadala bathi no asikwazi ukuyosingenisa ingekho impahla ekhona. Akube khona imbuzi noma inkomo sizongena egcekeni. Ngeke singene ingekho. Yathengwa kuqala bayithenga yaba khona ekhaya kwamasi bangenisa. Mbukelo wempunga yesintu asingawageqa amagula ngoba asemuki. Abanye abantu ke basheshe banyatheleke khona makukhulunywa inkulumo ezifana nalezi ngesizathu sokuthi isimosezulu iqiniso lasuke lafana nabasemzini endlebeni zabo. Kodwa unenhlanhla mbukelo wempunga yesintu bungazi ukuthi njengoba wagwaza wenza icala ethongweni. Uzokhumbula phela khona umuntu ekwakufanele aqashwe lapho kodwa yaqashwa wena. Uyabona ukuthi awuhlukana nomuntu wabamba inkunzi. Uyazi mkhulu angithi uyakhala lo. Le mali oyiphethe inenyembezi kunjalo zalowe kwakumele angene la. Inenyembezi le mali. Yizo lezi nyembezi ezidala ukuthi ke le mali ingahlambuluki. Ngoba uma uyibuka lo muntu uthothi inhlahla ayikho uyayiphatha le mali. Kodwa inhlahla ayikho. Uyasebenza uvuka njalo ekseni uyahola makuphela inyanga. Imali iyashabalala. Inhlahla ayikho. Uyasebenza umuntu kodwa manje imali akayiboni kodwa hayi ukuthi iyaqathaka. Akunayilwane ayiqathaki nento ephathekayo ayikho nayo ephathekayo. Ayikho intanayo. Mayithi uyenza umsebenzi athi uyenza ubona kwenzeke lutho. Indlela athola ngayo lo msebenzi akahlanjululwe lo muntu ethonga likudla ukungcola. Yebo. Akahlambuluke aphile. Mbukelo wempunga yesintu TV asingasawageqa amagula ngoba semuki. Le nombolo lokuzibona sivele escreenini sakho ezakho umne wethu
usimosezulu uzomshayela kuzona uma kukhona la ofisa khona ukuthi akulekelele mawufuna ukushaya inhlolo futhi uyakwazi usimosezulu ukuthi akwenzele noma aze kuthiwe ukuphi nasemoyeni usekubalulile emfanekisweni yoqoshiwe odlulo ukuthi usalinxusa ithongo lavuma njengoba uzokhumbula ukuthi ngenkathi efika la wayekade kubalulile ukuthi akahlole emoyeni kodwa kwabe sebona isimo sabantu ibanga basuka kulo ukuthi likhabile kakhulu wabe sephahla ethethe emsamo ekhuluma namathonga amembethe kwabanikazi bomsebenzi babe sebevuma bamnika nemigudu nemgomo nemithethe kufanele ukuthi igcinwe uma umuntu efuna ukuhlolelwa ngomoya sesiphethe nje simosezulu mhlawumbe mne wethu isiluleko sakho kubantu ekwenzeni umsebenzi singathini mhlawumbe ukuthi umuntu umezokwenza umsebenzi yini nani mhlawumbe ekufanele ukuthi ayiqikelele ukuze umsebenzi uzokwazi ukuba impumelelo sesiphetha mne wethu ikakhulukazi la empahleni Mkhulu okuyiyona azoyithulela ibe isithemba abantu abadala akaqikelele ukuthi ayintshontshiwe lokho ngaphazamisa umsebenzi wakhe akaqikelele ayintshontshiwe uyithola kumuntu ngemvume akuqikelele futhi ukuthi ihlambulukile ngoba noma ifika impahla ukuthi uthothe isibaya sikho sokuthi ungayithela ngomqubu ungawakha amanzi uyihlambulule la esuka khona ngaphambi kokuba uyisebenzisele abadala bala ekhaya so kubalulekile ukuqaphela izinto zonke uma sizothinta umsebenzi wabantu abadala umsindo njengoba ngibalile ongafuneki ukuhlambuluka ukuyihlonipha nokuzila kubalulekile bese kuba yiyo lesithintile ke Mkhulu yokuthi abantu abayilungise ungahlali nayo uzazi ukuthi umsebenzi wawuthola kanjani akulunge usukume silungu leso simo Asibonge kakhulu ke mne wethu simosezulu nakuwe mbukelo wempunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe ngiyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe kwi channel yethu enkulu impunga yesintu TV bonke bafowethu abangaka subscribe siyacela ukuthi ba subscribe la kwimpunga yesintu TV okunye futhi bafowethu imarket lezedlalayo ngiyacela bafowethu ukuthi ningazeqi okuyeke nje imarket idlala lokho kuyasiza thina siyimpunga yesintu ukuthi sikwazi ukuthola into yokuthenga ama-battery ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke siwuthathe umfanekiso oqoshiwe udlulisele nakwabanye ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Mina